izule obvious nami usuqhaqela Movies yayona umbrella i-podcast enothando labantu thanda nokwazi ngohambo labantu hamba ngefaith futhi ayihambi ngesite kodwa mekumnyama iyayifaka nelight. Welcome to another exciting episode of the Creatives Unplugged podcast. Ngiphethe uAchild Africa. What's up everybody? Kamlam uAchild. Wasingqanqawini nani niyazi kusisiwi another episode of the Creatives Unplugged podcast. Yeah, uyeza ngisho uzwa lento ekhalayo ukuthi ayi ku creative kakhulu ke namhlanje. Ayi kuyafiwa yo, there's many things that are going to come, there's many things that are going to happen with the creatives la eThekwini. Yeah. It's very exciting. Indaba esizobathulela zona njengamanje. Yeah, sangathi futhi sikhona isegment enje siba nayo on the Creatives Unplugged podcast. Safuna nje usishelele ngaphandle studio kancane. Yeah, mfethu sithi kuba outside siyo connecta nama creatives, siyo connecta nabantu kumsebenzi abayenzayo. Into ezosiza ke ukuthi ne youth nabantu abasibukela ama creative bathola ukukhula, babone ukuthi izinto zenziwa kanjani masiye ngaphandle. Yeah, so we definitely going to be showcasing our creatives and their natural habitats and their spots and their environments where we give them a spotlight on the environments, whether it's an event or whether it's a studio. So this coming Wednesday, siyababona eBedsense music in Bizo, Nefsisa, music in Africa. Kunama class enzakalayo laphana. Luckily I'm part of the class and you're also part of the class. Who's he's part of the class? He's part of the leaders. I'm part of the class. Ngibizingilida laphana i-youth ama creatives akwe social media, social media, and then the video team, and then mase siba ne graphic. Sifuna ukunivakashela sibone ukuthi nenza kanjani mase nihlangene ngoba kuningi kuzobe kwenzeka lapha esikwenzayo. Yeah. So we're going to go there and spotlight them at Bedsense and also just get to know a few creators as well. Usibona kahle kahle benzani in their respective fields, because it's not just video, social media, but there's also other creatives that are singers but they want to learn more. No guys, sesicela ukuba out manje. Sesicela ukuba out sifuna ama creatives kwenzakalani ngaphandle. Noma mhlawumbe mawufuna ukuthi sibe ku space sakho, sibe nawe sikuvakashele, ungakhohlwa ukusi-emailela kule email oyibonayo moviasmedia1@gmail.com. And I saw in the past weekends Kokubula Payane Base Camp share leading the youth as usual. Best team lab. No, iMasifunde is back on sihambe ikole selecting change makers for each school. Sebenza nezikole ezu4 kulonyaka. So select ama change makers, siyabafundisa abantwana ukuthi kumele benze ushintsho kuma communities abahlala kuona. Nice. Let's invite lezi creatives sports. Ngiyabona kuhlangana ama group ama creatives. Kwenzakalani ngempela lapha ngeke ngabona usenda something. Yeah, so khona I group ekhona African Rockstar Creatives Network, where all the artists in Durban, whatever respective field you're in, we get into our WhatsApp network and we share mokhona ilingo yenza sonke sakuphusha sonke siyahamba siyofollow. But also very importantly, on the 4th of April, we have a house party at Dropkick Murphys, hosted by yours truly. Event. Yeah, man, we have to keep them on the toes, man. 50 Rand entry, you can buy a ticket now. Okay. Yeah. Yeah, you can just you can just DM me on my Instagram, Archild Africa, or just WhatsApp 078-972-3372. Nice, dope. Music ozophuma kwenzakalani? Yeah, mfethu i-creatives. Isaga. Yes, Isaga dropper. Li dropper month end. Ngomhla ka1 April we are dropping our song. La khona uAchild, khona Mhliko, Mapopo, khona uEmza, Kawe, Ocean Line Records. Yebo. I can't wait for this song to drop. Hey, wait, now I can't wait. We must stay tuned and in the meantime you can still go stream our songs. The EP is out, but just keep on the tabs. Bafethu ma creatives qhubekani senze more njengamanje sizonithulela iciko nje ubuza ukuthi kulibele ekhala umkenenezo. Umkenenezo. Hayi kulibele kushaya elinye inothi la siphethe ubhudi la ucebo wakangema. Welcome to iCreative Unplugged podcast. Indoda libele incinzile ke. Lokho efikile la e-studio today silalele umusic omnandi. Ikhanda lipholi. Khona ade ngibezwa bezama ukushaya neSpanish guitar. Hey. Bekwenzakalani? Oh balabo.
Awuzanguzwe. Hayi Ushaye makeup nje uzangulizwe. Ngizwile kancane. Hayi bese ngakhala kanjalo. Ishu. Hey yo my brother yo. Hawu bese ngithi Asivele sale sesiqhubeka sibatshengisa ukuthi ucebo wakangema makuthiwa uyancinza ngempela mhlawumbe makukhona into ofuna ukuzwisisa yona. Alright. Anything nje. Ngifake into enje ngamanje. Ikhulumela yona. Uze makuthiwa into eyayikhulumela. Eish. Woza achada office. Khona vocalist la. Manje ufuna freestyle? Hayi no, awutshelwa ke kule. Uyizela wena, sibona ngawe nje suqhamuka usuthi. Sibona ngawe nje suqhamuka uthi. Ayike le ithi ungakanani. Ayibo. Hayi. Isayibizi kanje iCrew. Hayi. Siyabonga ezandleni. That was nice. Siyabonga kakhulu yawo singambeka yo. Welcome to iCreative Unplugged podcast. Hey, ngeke ngathi mangikhuluma nawe ensukwini ngabona say window ebusy. Ubusy ngani these days bafu? Yini nje obusy ngayo? Hey, mfethu busy siya prepare for iSarafina. Oh, Sarafina. Yeah. Wow. So umuntu busy nokuthinta ithake sibona ukuthi iyahlangana yini. Since izoqala ngoMay so siqala ama rehearsals ngoMay but yona izovulwa ngoJune. Oh nice. Yeah. Cabanga ukukhumbula lezo ikhathi zombonga engema inishaya itheater. Yeah, itheater, the musical theater. Yeah. So manje ithini direction yayo compared to before kusakhona ubaba umbongeni kusayilo ya Sarafina esiyaziyo la beningena khona wearing uniform yamasosha. Yamasosha. Yeah, iband ikhola amasosha so sinamasosha. No ayikashintshi. iSarafina ngeke izishintsheke. Ngisho ngathiwa yenziwa ubani, ngisho ngathiwa ubizwa abantu ukuthi ayi producer ngaleso sikhathi noma ayi direct. Awukwazi ukuyishintsha. Inje. Hey nice. Mhlawumbe masingabathatha back ubatshele nje ngomlando wakho mhlawumbe imvelaphi ukuthi ucebo kangema ukhulelephi uqhamuka ke nendawo. Hey ucebo ukhulele endaweni eziningi. But ekhaya kwamaphumulo, ekhaya emakhaya kwamaphumulo. Then ngakhulela kaMashu, ngafunda kaMashu. Yonke into nje into eziningi ngizenze kaMashu. Because i-guitar ngiqale khona kaMashu. When I was doing grade 10. Yeah. So ngangifunda classical guitar in fact. Yeah. So ngafunda classical guitar until grade 12. Then grade 12 sengiya university then ngafunda jazz and popular music. UKZN. Itwela izinto eziqale khona ukuthi ngifuna ukwenzani then ngayishaya jazz and popular music. Then ngadiscover ukuthi mina ngiyana umuntu wejazz. Yeah. So ngifuna ukudlala into engizwayo. Yes. Angifuna ukudlala isikole. So ngifuna ukudlala into engizwayo. Yilapho kokuqhamuka kuze kwaqhamuka khona ialbum engibiza ngolibo lokuqala first fruit. Ulibo lokuqala yes. Yeah, mangathi uyayilalela le album inezinto eziningi kuyona. Because uyawuthola uMaskandi, uyawuthola uMbaqanga, uyayithola ijazz, uyayithola iLatin. Yabo.
uyenza usakhona ngale mhlawumbe usa e-UKZN noma No, usuqedile ngiyenze sengiphumile. usuphumile Angiqedanga nokuqeda ngisibona ngisidingo. plus ubuwenza i-diploma kwi-jazz vele Yeah. Eish, Ngisibona ngisidingo sokuqeda because bese ngithola into engiyifunayo. yeah Because phela ukudlala isikole yeah ungasakwazi ukuba uboxed ugcina ungasabi wena. mm, Kahle. Ungasakwazi ukudlala into oyifilayo noyizwa ngaleso sikhathi. yeah Yabo uthola ukuthi usudlala isikole one and isikole into efanayo. yeah Ungaya yafana kunomuphi umuntu ostudies i-jazz yes. usounda Uzodlala ngokufana. ngaleyo nto. And until wena you create your own thing ozoyifaka Yeah, ezoba nomehluko. ekugcineni kwakho konke kufuneka uthole isound yakho. yes So masikhala isiginqizwa kabi sidlala obani. yeah Kuba into kanjalo. so usebenzile kule album and then iziphi izinto ezenzakalile or ama features or iminyango evulekile maybe waqala wa travela Kwi-album anginawo ama-features. okay Angwenza ama-features ngisebenza Yeah. nje nabafethu engijwayele ukusebenza nabo i-band. iband yes Si-recorded live. oh nice Yeah, it's recorded live. mm. So ivulile yona iminyango, ivulile because khona ama-festival engiwadlalayo like iMaun International Yeah. Arts Festival eseBotswana. Yona engijwayele ukuyidlala and manje khona enye esiyenzayo SSTN kuthiwa All White Jazz Experience. oh nice yes Esiphushayo nayo nakhona. Noma ngikuphusho kwami but isikhathi esiningi ngisebenza nabantu. mhm ngibheka ngi-guitarist ebhekayo njengoba usuyimenshile Dr. Mbongeni ngema few albums lapho yeah khona engiwabhekayo nabe gospel ngesipana nabo kanti senze live recording kaJumbo nje 2 weeks back ePlayhouse nice ngeka mama Mhlengiwe Mhlaba last year it was the end of the year so baningi abantu engisebenza nabo because ne Afro Soul ngisipana nayo yeah ingoma nje abayikhiphile ethi hlanganani yeah enozakwe lapha ya I was playing lead guitar kuyona eziningi futhi eziningi so like currently what do you do ngoba ngibonile ngathi ubusebenza ne structure sithize eBed Center you have a class mhlawumbe kusenzeka lokho okwamanje awasenzeki but before Yes. bengifundisa eBed Center from 2014 oh nice yeah from 2014 I think ngize ngayeka ngabo 20 i-guitar yeah then ngize ngayeka mhlawumbe ngabo 2017 then ngase ngifundisa ikusa khona iprogram ekuthiwa ikusa yes yeah nayo ngifundisa i-guitar ke ngifundisa i-guitar ke I'm interested to find out ukuthi kaMashu in those days usifunda phi isiginci grade 10 like it's not because now I know ukuthi kaMashu ikole eyiningi don't have i-arts ngalendlela le ukuthi usufunda ama instruments shuthi ngaba nenhlahla nje ngoba kwesethu kwesethu school lapha ka-F zasekhaya hamba ngenyawo ngibona ngendlela othiwa ngayo ukusethu so bekhona uthisha wakaphi ekuthiwa uMr Ntuli so uyena obefundisa music so bekhona music and drama so ebefundisa music i-classical guitar it where la ngaqala khona ngafunda i-classical guitar yeah but benginayo i-background encane kaMaskandi yeah yabo ngifika sengifika kwi-classic yeah then lo thisha ngiphusho yena nje futhi kuze ngize ngiye e-university yeah because uyena obengigqugquzela ukuthi hayi no mntwana ayiphushe wena uhlala khona ngakho kwesethu vele noma hayi mina ngihlala ngasithi ngase-Brit City okay phela mhlawumbe ngenze uzibuza umakhelwane phela mina ngibuye ngiyivalele ngabekhaya so usisha wakho namanje usaxhumene naye yeah ngisaxhumana naye but akasafundisi uswayeka ukufundisa but ngilokuya ngomvala nje lapha kaphi I think last month ngisike sabonana yeah okay no that's interesting because kumnandi futhi ukubona ukuthi lokishini khona because mina I was thinking mhlambe KCAP because makuthiwa Mashu uhlezi cabanga ukuthi yeah isikole esiqhamuke KCAP yeah kanti sikhona ezinye indawo yeah so if you were to just choose mhlambe who you want to work with internationally who would it be
Yo. And in what manner? In what manner would you like to work with them in? Would you like to back them? Would you like to feature them? Inzima location because mina ngithanda into ezoveza identity yami. So mawukuthi ngizo mhlambe neartist lapha eShare noma iliphi. So izolahleka. Yeah. Izolahleka because mina into engilwelayo mangenza music wami angifuni ilahleke isound yasekhaya. Yeah. Noma ngabe ngidlala ini. Ngisho ngabe ngidlala igospel ngiyayintshontsha isound yasekhaya. Ngiyayintshontsha ngoba angifuni ilahleke. So makuthiwa ngiyachoose iartist lapha eShare lizongilimit. Ayilala na ke mhlawumbe ke mase niyapheshe yake. Ukuthi abasekho abantu nengibukele kubona and stuff. But ngisho nje ukuthi uJimmy Dludlu. Jimmy Dludlu. Because uyena osenale sound yasekhaya. Yeah. Dr. Nduduzo Makhathini, Omesh Mashilwane. Because basayibambile le sound yasekhaya. Yeah. Okuyiyona into ebalekile. Yeah. Because singayifundi jazz siyazi udlale yonke into. Wazi wonke amanothi akho emhlabeni because manje mongenayo identity izokulimaza. Yeah. Because vele ngeke ikise phesheya jazz. Yeah. Bafuna lo. Because if u study jazz la eSouth Africa, usho unga graduate ube mhlambe u doctor. Yeah. But mawufika phesheya udlala isifana kalo. Because akuyona into yakho. Ngeke uzimasterisha. Yeah. Into enjengokuthi phesheya umaskandi wami. Phela vele iqhamuka ngale. So wena uzofunda iculture yabo vele ngeke uzimasterisha. Same thing applies nakubona. Mabefika la kuthiwa abadlali maskandi udlala umbhaqanga ngeke bawudlala. Kuyofuneka bafundiswe. Kuzoba isifana kalongo. Ngisho ungafundiswa kuzoba isifana kalongo. Kuzoba isifana kalongo. Because singawadlala amanothi afanayo. But expression yakho ingafani. But ayafana. Because khona into eliqhubuke la. Mangithi asibamba uG sonke singawubamba manje nathi isiginci ngikubambisa uG. Ngeke ufane uG wami nowakho but not alone. Yeah, kuba into ekanjalo but yeah abanye abasebenzela. Yeah. Iyabasebenzela because ijazz iyalambisa kodwa singangeni lapho. Umusic ofuna ukuthi ube nezinto eziningi lapho ozenzayo. Yeah. Yeah. Ijazz umusic onzima but onemali encane. Yeah. Kodwa unzima. Nice. Bese ufika uyodlala 2 chords music o simple wenza imali. Yeah. Yabo. Ngibuka lapha ukuthi award winning iplay award isiphi leso sikhathi ekhathi uwina lapha bakwi khona lama awards eMzansi instrumentalist awards. Oh nice. Nominated khona kwi best jazz guitarist. Oh nice. Yeah. Isho masterisha bo. Chaba. Naku wena ama awards nje. Yeah phela yona ikhona kodwa akuyona into yabo indlela engihamba ngayo. But ijazz siyayazi ngiyayithola igig ngibhuke ngihambe ngodlala ijazz. Anginankinga nayo. Yes. But ayona ilokuzi identity yami. So within the sounds that you make njengoba uchaza ukuthi i-album yakho there is umbhaqanga, there's gospel, there is maskandi. When njengoba ufuthi as a person you have to have your own sound. Mangase usichazele ngesound yakho ke. Nje mangase lapho uyi-create nje. Twe yakho inga into kanjani? Vele sikhona already. Yeah. Isound determine ukuthi ubani usukaphi ithini background yakho. Because if ngithatha i-guitar ngidlala ithwela engithola khona ipeace. Nayo yonke into engiyidlalayo into esuka kumina ngaphakathi. So ngeke uze usho ukuthi ufuna isound yakho. Ngeke ikuthola isound yakho. Isound ethola wena ngeke uyithole isound. Okay. Yeah. Because music Sound has life of okumele its ithole. own, man. Yeah. Because when ungaba nayo isound engqondweni but uthola ukuthi akuyona lo sound. Yeah. Ayiphumi ngaleyo nje. Njengento enzeke lo sisabathile beyipaintela ama husband wabo. Benzani? Bepaint ama husband ukuthi Oh yeah. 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 Ndoda must. Yeah. So ngibona ama tours uklapha uqala ukutravela la eAfrica before uye phesheya before sikhulume ngale tour yakho yako China uke wa travela la eAfrica uyodlala ama festival khona.
Yeah. Ngeke ngawadlala ama-festival but amaningi thola ukuthi ngihamba nabantu ngibackup abantu. Oh, okay. Yeah. Ukuthi bengiphusha music wami. Yeah, bekuyikephi nendawo la washaya khona eround. Njengoba sengamenshina oBotswana, Oh, nice. Swatini la eduze wasekhaya around. Yeah. So, yabo la nje eduze wasekhaya. Yeah, mhlawumbe wawubhek hoba. Engisengayenza but isindali yala. Yeah. Isindali yala. Yes. Isindali. But eyaseBotswana bekuyimina vele. Oh, that's nice. Yes. Ebenziwa yimina eyaseBotswana. Yeah. Then eyaseLesotho bekwenye i-gospel group. Yes. Yalikhohlwa igama layo. Bengisipana nayo. But into ezizindala amaningi kakhulu ngakhumbulayo njengale yakuChina. Ngiyakhumbula umuntu yamanje. Zini lapha eShayina. Into ya recent besenza i-book tour. Oh, nice. Tour kaNtokozo Ngcobo. Uyamazi. Yeah. Usamba noMgcina Mhlophe noPage. Oh, nice. Yeah. Yeah, senza lo tour yamaloba Traces. Yeah. kaNtokozo. So ithatha isikhathi esingakanani nje benihamba iChina noma iAsia yonke? Siphushe nje u2 weeks biseNanjing. Oh, eNanjing. Yeah, kondawo eNanjing. Siphusha. All right. Eniyasebenza bafethu kubekho Nanjing. This is Nigeria. Sounds like Nigeria. So amasente nabuya ni grand. Injani exchange. Yeah, Yeah. Yeah, kodwa phela umsebenzi. Yeah. Yeah, kodwa umsebenzi ekugcineni kosuku. Yeah. So we been band, there was any stage play or theater? No, bekuyimina. Bekuwena. Bekuyimina nje. Oh, ngizuba lo ngoma Mgcina Mhlophe nabanye. Yeah, angithi bebe lento eyincwadi uthothi ukufunda Oh, incwadi. yeah. Ngayibona la Music. Oh, Then makuyi poetry then Wena ula Right. ngemuva. bekuyinto nice. kanjalo. Yeah. Bephushwa. So with Sarafina manje njoba nebhizi nama rehearsal, when is the show kwenzakalani ithini plan? Okwamanje ngisariyeza ngedwa Okay. because imini lead guitarist esishele lapha. Yeah. So kufanele ngifike ngiprepare. Yes. Uzwa kwageja wena. Noma ngiwazi umusic sengudlala isikhathi eside. Yeah. But ukuyikhumbuza because into mhlambe iSarafina into ebuya kabili ngonyaka noma kanye. Yeah. So kuyasiza uyikhumbuza but ke thina ama rehearsals band necast siwaqala ngoApril. Mhla ka20 April nje kuze kube uJune kuze kustage show. Yeah. Yes. So now lithuba lokubuza leyo mbuzo phela a child uthi uthe u related in no Oh, nobungema. no baba umbongeni. Or nje sibongo fine. Hayi ibonge ifana. Oh ibonge ifana. Ngiyangema le. Hayi ibonge ifana. Kodwa with like working usebenze naye kudala Yeah. iziphi izinto ebenzenza esakhona ubaba umbongeni. Siphushile iningi like Yeah. ungema ebenokufona ethukephi. Thola ukuthi ngisendlini ethi gijima uze. Bangifika endlini uhleli nesigini ucompose ingoma. Yeah. So ucompose ingoma cishe ku6. Eish. Because mamuvakashele lwami uthi mamuvakashele nje music nje. Wano Ebethanda umusic nokupheka. Hayi khulekani ngizoniphekela. Yeah. Then bese kuba music khona iEP nje yokugcina isanda nakuyenza naye esayenza naye. Ethi thina abantu abamnyama. Oh nice. Ingoma nje sayicompose endlini naye. Kwahlala. Kwahlala. And lo muntu beyazi sound ayifunayo. Ebengadlula entweni isound. It's under message yakhe like every time ube ne concept ubona ukuthi ufuna ukuvuselela something. Yeah, ebengadlula entweni. Ebazi futhi abantu afuna ukusebenza nabo kuloyo nto. Uzizophuma le sound ayifunayo. Uyabazi abantu okufuneka ababizi. Yeah. So yazi namanje I can't really place the sound yababa ungema. It's so unique. It is African but it's so unique that I can't place it. Yeah. Uzoyifaka kiphi category? Yeah. Yo, it's like a mix nje. It's like a nice salad. Yeah, yona into efunakalayo. Ushayile umusic like khona nalezi ngoma zakho Stimela. Sasezona. Yayibona nje leyo mpahla le.
Namanje ashaka nyakaza abantu. Ay. Namanje TikTok yatrended but is noma ungangisa sekuyafa. Ovele ngingoba. Unganani kanti actually? Hayi masimusa ibuzo leyo nto leyo live. Hayi lo muntu ebeyisikole. Beyisikole. Wonke umuntu ophuma esandleni sakhe. Yabona triple threat. Yeah, wonke umuntu ophuma esandleni sakhe. TV ukuphi unento ayenzayo. Yeah. Yeah. Hayi walibamba iqhaza unegalelo elikhulu mosubheka nezinto azenzile ko music house. Yeah. Amacika amaningi asizakalile ngenxa yakhe umbongeni ngema ubaba umbongeni ngema. Singambiza ngegama. Udokotela futhi yana. Yeah. So mhlawumbe sesivala ngifuna ukubuyisela back kancane ukuthi wayincela laphi lento yo music mhlawumbe with I background yakhe ekhaya and everything. Hey mfethu. Yeah. I-time abeludlala music. Yeah. Bebe guitarist babami but ukukhula kwami bebengasayingeni ndawo. Oh. Ukukhula kwami. Yeah. Bese kuyinto engixoxelwayo. Yes. Ukuthi wayenzani ngoba mina ngizala umuntu omdala baba uzalise ikhehla. Yeah. So vele bese khathele indaba yeginci. Yeah. But into ekhona ngoba lo bhuti badlala okay it goes around the family. Badlala igitha umuntu udlala ipiano. So nje into ekhona. Nice. Umnandi lapho. Hayi. Ekhaya kushuthi nje wonke umuntu umnandi. But manje akaze sisebenze ndawonye. Everything lo nomunye sinabazo senze abanye nobhuti bakhe but wonke ekhaya bayadlala. Yeah, but akaze sisebenze ndawonye. Mhlambe ngelilanga kuzokwenzeka. Yeah. So mhlawumbe i-message yakho kubantu abasibukele njengamanje ungathini i-youth mhlawumbe abantu abatha abama creative abafuna ukufunda ukuncinza kanje i-message yakhe ingathini nje kubona? Ngicabanga ukuthi okubalekile. Yeah. You need to know where you're from in order to know where you're going to. Okay. Know where you're from in order to know where you're going to. So nje is simple kanjalo because ama background wethu awufani. Yes. So ngeke size sifune into eyifanayo. Ungasho ukuthi ufuna ukufunda iskills kanti uyasihalela. Yeah. Wena utshela ukuthi ufuna ukusifunda idlala. Yeah. Kanti wena uyasihalela. Eish. Ngeke ube naso isikhathi sakho. Ucabanga ukuthi mase ungibona ngidlala isigingci manje singakanani isikhathi engisipendile ngifunda le ngoma le njengoba nje le ngoma nje ekade neza ngayo introduction isikhathi esingakanani okwangithatha ukuthi ngiyicompose ngoba sengidlala ngo 1 minute thina besigijima phezulu kwengoma nje ngoba lesikhuluma iyakudeke le ngoma ngoba into enathi ihamba umhlaba wonke siyabonga bafumanje utholana kanjani mhlawumbe lapha kuma social media mabekudinga? Yeah, ku social media nje Facebook Cebo Ngema. Okay. TikTok Cebo Ngema Muji. Yes. TikTok, Instagram Cebo Ngema. Yeah. I think ilawa baleki na YouTube Cebo Ngema Muji. And then ingoma zakho utholakala all the DSPs. Yeah, khona. Okay. Yeah. And mhlawumbe sisazoza umuntu mhlawumbe khona ozosinika kona. Yeah. Izwele nje sisusa amatafula kuvele kuphefone konakala. Vele kusuka amaphepha. Hayi iyona into esifunayo iyona into esijabulelayo la eCreative Unplugged podcast siyabonga kakhulu Mr Ngema. Hayi siyabonga. Siyabonga Cebo. Mhlawumbe sazoba uMr official Ekomanje. Sewucebo. Hayi wonke umuntu owesilisa ophila uMr. Siyakupha. Funa lo onesindo. Awufethu ngathi waya nalapha ko UKZN what diploma. Abishada igenge yenu igenge yema egingi. Hayi bangane bangashadile. Should sele. Cha phela benza usatravel manje so settled manje mhlawumbe nje. Alright. Hayi khona kuzohlangana ziyabuka nezintombi. Zigcwele indlu futhi. Okay. Hayi bukhona ngaphambi izandla. Kahle isana moya. Yo. Ngokuncina nje isigidi. Ithini igama lengoma ozosipha yona today? It's on my way home. On my way home. Yeah, ingoma engayicompose sisuke eBotswana sizanga la. Oh nice, yeah. Because kwangemnandi. Kwangemnandi ngoba sasihamba phansi. Anihamba phansi. Phansi ngemoto. Yeah, indlela kude ngayo la sasiya. Yeah. Kude ngayo. Like mawuse kwi capital city yaseBotswana iGaborone.
Yeah. so kusazohamba 8 hours Eish. realize siyakhona Cabanga driver u8 from hours Durban. uvele usulapho. Ish. Ingeke. Shothi u8 Wena hours ngijove ngilale 8 hours lengisephambili. ukuye Joburg, 4 hours ukuye Gaborone, 8 hours futhi ukuye eMaholo. Awungeke ngijove. Joveni ngilale. Then imelody yengoma yaqhamuka lapho. Yeah. Akufanele unelanga lonke. So unitholakala lapho wena. Hayi mina usihle wakandima aka Mhligo Risto wonke umuntu uyangazi if ungangazi usuyangazi njengamanje wena achild Mina ku-Archild, F-Child, Archild Africa. Wasesingqongqawini ngitholakala Instagram, TikTok na Facebook. Okay so before siphume ngicela ukuthi sibuyisele abantu emgqeni bafethu kuzoba mnandi ngo Wednesday so kwenzakalani ngo Wednesday lapha Siya Bet Center ngo-Wednesday fethu so check lapha na fethu music imbizo ama-class lawo wena osifundisa kuwona. Yeah so stay tuned sobonana ngoLwesine asivaleliseni bafethu ayibo lesithathu okay siyabonga bye.